Geshenge TV neBhele Media lapho ngasekhaya. Sihambele ke endaweni ke yaseNdawuthuni kwelobamba Thandumusa Thempeli la khona khona ke ubaba ke uShenge ekuyena ke isingena namhlanje. Kanje manje ke ngibaba ke umfundisi kuyena sike sikhulume naye ke sithathe sibeke umcimbi ohlela asikubingelele sikwamukele mfundisi. Ngicela ukubingelela abalaleli nababukeli beGeshenge TV. Ngibonge ithuba abangipha lona ukuthi ngichaze ngale nkonzo esemva kwami. Nani ke eningi-interviewayo ngiyanibingelela. Silapha abantwana bakaNkulunkulu ethempelini laseThandumusa sizokhonza uNyazi. Kodwa inkonzo esibhekene nayo namhlanje ihlelwe izinsizwa zesigcawu. Insizwa ke zesigcawu isabalele khona isuka emampondweni, khona isuka eGoli, khona isuka eThekwini, khona isuka eSwazini. Njengoba silapha nje singabantu abanhlobonhlobo. Sizohalalisa ke nokuxhawula esweni lesilo ngoba ubaba uButhelezi obe umvangeli lewebandla lamaNazaretha wabe sekhethwa isilo samabandla ukuthi abe yiso lalelizwe lakwaNobamba. Silapha ke bantwana abahle bakaNkuluNkulu sizobonga uNkulunkulu ngenkonzo nje yokujabula enhle emnandi yokuhlangana kwezinsizwa ihlangana kobuNazaretha zase ikhetha lolu suku lokuthi sikwazi ukuthi sizobungaza Ukuxhawula iso lesilo. Ngidlulisa ukubonga okukhulu bantwana bakaNkulunkulu. Mfundisi usakhuluma ngaphakathi uphethe inkonzo eh, ngizile ukubalula ukuthi ukhona umfundisi okhona uyafisa ukuthi nisondelane ke nibambisane futhi namakhosi eh, nomkhandlu ukwazi ukuthi ukwazi ukubambisana baba mhlawumbe nje uphinda futhi siqhubeka lokho leyo. Ngiyathokoza kakhulu ukuthi uyithinte Leyo ndaba isiphatha kabuhlungu ngoba okokuqala izwe lesilo abakhethiweyo bakhethwe isilo awufanele umkhandlu uhlukane uphambane nezwi lesilo kulokho isilo eselikukhombile fanele wonke umuntu abuke lapho khombe khona isilo samabandla siyakukhulekela ke ngokwenkonzo ukuthi ngisho ubukhosi bakwaNtombela abambisane nobukhosi eh naneso lesilo njoba bonke basebenzela isilo yona inkosi yakwaNtombela uqobo iduna lesilo uButhelezi uyiso lesilo ngeke behlule ukuhlangana bejabulisa isilo samabandla bebonale beqhamuka ndawonye ezweni lakwaNobamba ngidlule ngiye lapha okwathinta khona ngendaba kababa umfundisi umshazi ngiyamfisela ubaba umshazi ngoba ubaba umshazi uyena umfundisi wakulelizwe ngeke sishintshe thina siyeke indawo esigcotshelwe kuzo sicela ukuthi ke angasisoli ke njengoba sizile sokwenza lenkonzo siyobonga mawukuthi akekho ngoba engaphathekile kodwa mawukuthi ukhona kukhona enhlizweni yakho ukuthi ngeke asemukele ngase sizwile ukuthi khona umuntu othunywe wuye siyamcela nje kuShembe ukuthi akeze akeze sihlangane sibe into eyodwa ngoba ibandla elikaShembe akusilona labefundisi. Mfundisi sibonga khona isikhathi sakho othe wasipha sona sithokoza kakhulu. uNkulunkulu anibusise.